Sindi kusengixoxa imthubele futhi igama mina. Sibe kumelele. Ngihamba ngihlangana nezifungo neziqalo zabantu abezingekile leso sidaba. Izolo emgodini ngihlalele nesidumiso sesifazane uthiwa yilunga lenkonzo zami uthi udadewethu emthokozi sibhala ngilopha emagameni. Uthi inkonzo yami yathi yamtshela emehlweni uthiwa akhipha isisu nebezwa mshesa ngonembeza ngobiwa yena. Uthe mina hambani sizomunobhale senkonzo zeni ngamaphutha ethu akusasisilokho vele ngijwayele. Ukhuluma nje umntana kabadela imbodo zamagama enkonzo yami ihlele enyameni ethuneni ufomu kwele dubhile. Kube sewudumiso ogcina isidumsane mbezi esikhishiwe ngaphakathi kuyena. Nami izolo emkhulini ngile ngaze ngasomla ngendoda engisebenzela ngizengibe ngingedwa ukuthi kuthiwa nginohambo selifisa mkhizo ocela mina ngicela ushele ephasha njalo usho lawela ngithoba nokufunga ngegama lami. Bengadlulele impumelelo engisele ngami nathi singavusukaza lesibili. Usomxolela inkonzo ngihaya kabi ukuthana ngeyindebezi. Uthi ngaphupheka abami bengibheke emehlweni. Ngithola isimanga ukuthi asivumele thina ibo nje simangele lamaphutha abantu esiboma ngawo isikole. Banamaqiniso akhuluma thina nenkonzo sibahlulela saqhwashile kunamaphakathi akaza kuthiwa ubuthongo ngahlanganisa sangihlala. Kuthiwa siqhumisa ngenza ngathi inkonzo sangikhonza. Bengisathi ngithethe mayithi ngibele stage umuntu nje isikole yaqala laqeda ngomisa. Wathi uMajaleni mina kanjalo. Wathi ngiyakwazi usuma ngosiba nje ngiyakwazi ukusoha inkonzo ngosifazane ngowesilisa abasho bathi emakhulu nje ngisimela ngani. Kunani ngalezi inkonzo semhlala nje sibanga abantu emthini ngalezi ngane zethu. Ezakule engakhulumanga ezasho umkhanya kwelanga singabona amafela abacela ngawe zami. Usibajarini ngizonikeza ithu lokugcina mbani ofisini ngombezeni nonke nezo. Manje dada lapho ngifuna nihambe noshintsha wonke indlela ngishindele ngizangani. Nambi ngekho umuntu engayenza. Ngoba intwana yami esingithembisa ungibiza kwisambulo samacebo raza brain. Nami ngivela ngakhuphula inkonzo ngase semajideni indaba semagameni sibuyele emasithatha abahetha. Shesha mngani ngibambezela ngizokuthiwa zakha namhlanje ngibuyisa la theater sense. Ngizwile manje beyithoba kuthi inkokho mina ngisho uking majanisi siwe sakusema libe ngikho sokuzolapha amanqaba elimeni. Kana ngiyazi lengizwayo. Nawe uyangazi ngempela ngokuthi abathoza. Akudala uthando ngayicelela ngimfathi ngumchaze ngishinga sho lutho. Manje uma ngitshela emehlweni abantu bazongenzelana oking majanisi nalezi inkondo zabo ezingayindaba. Yo bemaciko. Bengifisa ukuhamba nani semcimbini. Bengifisa ke siyobhude sibe nisibonze sitholana emagameni. Kangisabele ethi ngisethi sicela phansi emcimbini ngonomaskandi ithi wasibulile amazulu thile. Ndoda. Ngithenga ngayiqeda inkonzo kwasukumila. Binti intokazi. Ibisho ngevesi ngilozi doctor. Uthele mina uzogeqa amakhula ngothanda ibicabadala uzokhuluma kwazi yangawazi ukushila abakwaziyo. Baqala bathatha ibhayibheli elisho afunda ngokho amaJareni chapter 4 verse 1. Lithi ilanga King Majareni yakudoza ngosivulelisa ukuthi umntana omthixo ngumkhuzana isikhathi sathangana ongakhona mfana wakho. Wafika wena wathi ngithanda ukungizeka. Wathi lo ngithanda ngaye chazanga ngcono moya zange ngikhona ukufihlela usipha amagameni yiwe. Wathi iminyaka yinyanga inkanye izilanga ukukhothi abekushe bamfutha la wathi uyasafa. Kodwa phela ungithandilekile inhliziyo yami ikhulile ngamdlalile lo thanda ngisekubiza ngoshalulile nje mama. Hayi! Sungam! Kunini manje? Nanti angasefuna ukushonela ilanga thina maqinqo. Kunini manje angasefuna ukushonela ilanga thina maqinqo ngizongena nesandla. Ngizafuna ukukhupha imkhonto enhlanhla mhlongo bamphome konje etshela mina konje into nathi wathini bathi ngesikhathi sithile ndoda. Ngisho ngoba umnyama la nithina amaqinqo ledelekile ukukhala ngakho sikhalela ngiphumelela. Ngisho bonke laba bantu abasaba lamaqiniso sobhalanga. Shaya inkonzo mele agibele sela thola ithuba lokuxhoma banitshela mina konje nathi wathini bathi ngesikhathi ndoda. Bengisathi ngiziha inkonzo simumfana omncane. Wathi Majareni ngiyazi makwenzeka ngisuma lapho ngizoha inkonzo. Wathi sencane lenkalibalo bengahayi inkonzo emncane yangaka. Bathi Majareni masekwenzeka nisuma lezi inkonzo zenkosi kugula nathi asesixoxa ukuhlaza ngomhlanje emakhaya. Uthi nasaxoxa bathi umamncane ngokushona ngoba njengoba nokuthi ngabe futhi ngekhala izizathu. Uma wenzeka manje ithiwa abancane kanjani lokhu lenze kulise nje inkulekethu. Asikulekele kumpela emakhaya. Kodwa sizothi umdalaze lento bokuna sinamodala. Ndoda. Ufaza le ndaba ngesikhathi konje ngihlalisa phansi. Yathi abantu besifazane sisakhuluma indaba ezifana nenzo kwemisele yancane. Kuyani nisiyakhulu ostabeni namadlala nazo usho noma sephuma noma shona intanga nakithi kafana. Sebanisuka lapho akazani nje sinthanda ngayo sisila ngayo ibhola maphakathi lezi inkonzo zamhlanje. Nandingenazi inkonzo kanjani. Kanti thina imbosane ngezigunya lokubala noma ngayitha kathi sibhala ngalezi zinto ezincane. Kanti lokana ke uliyali umngani wami emanga kanakho lethi ngwanazi inkonzo lezi. Kwabayiza amaphambi inkonzo zamhlanje. Kodwa izolo ngitshela isimanga sokuthi ngiyakholwa lo bhasi azonke abantu sabafana.